Ezokuthi kufuna ngihlezi ngisebenza kanzima. Njengamanje nje mina ngizorelease ngoSeptember kodwa sengiqalile ngiyabhala. Ngiyabhala manje. Ngiyabhala ukuze abantu ngibanike into abayilindele. Futhi phela kuyasiza nakhona ukubhala kusakhona nesikhathi futhi. Isikhathi ngingacamazeli. Because ngempela umusic mina ngawufanisa necomedy. Ukuthi uzoshaya ihlaya abantu bekahle ngempela nakhona umusic ukanjalo ukuthi arelease wento ithembile abantu bengahle. Ngicabanga ukuthi urelease ngoSeptember kodwa December abantu abasalaleli abasawazi umusic wakho sebekubuza ukuthi ukhipha sebakubuza uzokhipha nini. Awuthi-ke nomculo wamaskandi vele emakhaya into yakhona vele. Hayi-ke emakhaya silungise lapho zoyide akusikho emhlabeni nje wonke ina genre yokuqala masikhuluma ngomusic sikhuluma ngamaskandi sebengalandela koSkrikrini no gospel labacula beze becimeze bekhalisa abanye bekhale kodwa nje igenre yokuqala emhlabeni nje ngathi no gqozi nje nofuqufuqu uthi hayi yonda ngempela lokho angibonanazi yokuqala umaskandi. Ubuke lokho ngokuthi even emsakazweni emkhulu umaskandi mawukuwafakwa obvious uzohlukanisa unyaka futhi wonke umuntu happy. So bayasha abantu ukuthi umusic wami awudeleki uyalast egazini. So ngicabanga ukuthi ngithatha isiqi sasemakhaya ngasifaka e-studio ngangakushintsha kakhulu. Mina lapha angibasebenzisa autotune abangipitch mina ngicula ngale voice le. Mina mawulalela i-album yami uyeza ukuthi uyelo umuntu okhulumayo. Le voice engikhuluma ngayo yona ngicula ngayo. Serious? Angifiki lapha ngizenza umqhumeni lapha ngithi angibacazizwe. Cabanga ukuthi ngempela ilokho ukuthi nje angishintshanga. Sanibonani, it's your boy Kevin Dwando and I'm with my co-host Snake Ogncebo in the building, and this is the Flu Podcast of Fethu. And today I'm with the one and only the lyricist Gomaskandi. Kahle kahle bengayibeka kanjalo yena usengayichaza ukuthi ubani Saliwa hitmaker of amacala obaba sacela simshayele izandla bafethu. Sawubona baba. Angibingelele kakhulu kubabukeli njengamanje abasibukayo. Igama lami uSaliwa ngibuya phansi lempangeni eDondotho wesamthetho. Yebo. So Saliwa yini lenga emgqugqumeze ukuthi senze umaskandi yona nje umbuzo engifuna ukufika kona lokuqala. Konje ukuthi umfoka ba wena. Umfowani aphelele Ndwandwe. Umfoka Zwide. Nzwide Mkhatsha. Uyazi kodwa ukuthi nisizwe esikhulu lapha kwaNongoma. Ngiyakwazi lokho yazi bengaze kulandelele kahle. uNND amaZulu kumele ukuthini? Cha. Kumele ukuthi Ndwandwe Natal madoda. So wazi into zasemakini. Ngile amancoko cha bafowethu uSaliwa iciko likaMaskandi liphuma ngaphansi kwengoma yamagoso. Ngicabanga ukuthi ukubuyela kumbuzo kamfowethu into engikhuthaze kakhulu ukuthi bengenza umusic bengenza ingoma le yamagoso. Kanti uma ngabe wenza ingoma yamagoso kubalula ukuthi ube connected nomculo wamaskandi because into ecishe beyodwa. Yebo. Ngiyakubona khona ukuthi hayi uyikhajile ngokuba yigoso kahle kahle. Kodwa bekithi ngiyasilandela istory sakho kahle ukufika kwakho kube yigoso. Angithi uyagcotshwa kahle kahle kuba yigoso. Kunjalo. Mhlawumbe usungachazela abantu ukuthi wena okwakho uqala kanjani kuba yigoso. Eqinisweni ngiqale nje esikoleni kwema primary makusenziwa lezi zinto ekuthiwa ama culture kwaba nengoma nje endaweni ngagcina nami ngilokhu ngivela engomeni kwaze nje kwagcina waya ngakhula ke ngagcina ke sengidumile nje ngakho ukuthi ngiyigoso kodwa nje into engiqale ngasho ukuthi into engizalwe nayo because mawusukusisa esikoleni elower primary sukusamncane kakhulu kodwa nje ngayiqala lapho uma culture yimina ngangiyigoso esikoleni emabangeni aphansi. Yebo. Bese ngisacela ukubuza bhuti igama lisebenzisa kuyilo Saliwa Sintombi. Le nkosazana yathi iqala nje ngaba ngombuzo omngaka isithathiwe niyo ntombi. Isithathiwe. Isithathiwe. Isiyidlozini yasikhunyelwa mina. Ngiyabuza nami ngiyabuza. Awathatha. Ngizacela ukucela uthando.
Sacela ukuthandana nawe. Uthandana kanjani? Sibe sothandweni ngibe yisoka lakho. Kuhambe kusasa ngikhule ngibomiyena. Flash. Ngicela Nkosi. No ungesabi ukuthi siyaqala ukubonana vele uthando kuyilolo umuntu lufika ngesikhathi umbona. Hayi lo sazo cabangela uzungizwela uzungidabukela. Ngisacela ngipho uthando lakho. Uzophathana. That was a Ngicela good. ukuphendula amasongiphendula. Sacabanga. Angicabanga likhona. Okay, cha. Dadewethu. Igama leli igama letisaliwa. Ngaliwa intombi. Kahle kahle igama lokuzalwa nguSibukeli Shisumbango Ndunakazi. Leli likasaliwa akulona igama labazali igama nje ngalithola engomeni emva kwesigameko sokwaliwa intombi okwakwaziyo ukuthi mhlambe emakhaya kunalento yokuqoma ngeduku intombi mayithanda insizwa bese kuthiwa iqoma ngeduku so kwakulindelekile ukuthi izongiqoma ngeduku iyavele nje ngeinsuku zokugcina yavele yashintsha indlela esasibambisene ngayo la selikhandeka lapho ukuthi wonke umuntu ukulindele ukuthi ngizoqonywa kwase kwangenzeka. So akhetha ukuthi uhambe naleli gama leli bese nje sikwazi ngalo. Ya into ezothi leli gama ngingalishintsha ngoba ngithi ngingachaza ukuthi ngiyigoso so ngathi mangithiwa leli gama kwayilona lisebenza kakhulu emphakathini nakwezinye ifunda kwagcina nje kuyigama eselivele lifuna ukuba ibrand ingakangeni emculweni so ngabothi mhlawumbe ngizoconfuse abantu mangizoqhamuza ngibiza ngegama elisha so kungcono ukuthi ngisebenzise igama eselivele liqalile ukwakheka. Hayi futhi negama le right nje phela ngiyalithanda saliwa. Right mangaliwa kwethu. Hayi phela kodwa phela abo usulichaza phela nomuntu akalindele ukuthi hayibo ngeke ukuthi waliwe intombi nje base kuhlala kanjalo baningaba abantu abaliwayo ngaphandle kodwa. Ya ngithi mina okwami kwasuke waqhama because abantu basebazi ukuthi izoqoma ekhaya ngeduku so mase kuthiwa isaqoma futhi ke wonke umuntu useyazi ukuthi intombi ayisaqomanga ngicina ngasabalala kanjalo. So yeah ngifuna ukuqala nje emvelepheni yakho mhlawumbe ukuthi usaliwa yini le yangake yamenza waqala umusic wamaskandi yamgqugqumezela ukuthi aqala umusic wamaskandi. Yeah eqinisweni nami ngangacabanga ukuthi ngingafika ekutheni ngize ngibe umculo wamaskandi ngibona nje ngivumisela mhlawumbe ngangihamba ke indawo ngokuvumisa kanti ngenhlahla khona usise ngilamana naye kuthunduni mawuzwa nje ivoice yomuntu wesifazane kuma songs zami kusuke kuyena cathi abantu abayazi kakhulu ethelawini lamagomedo yena ke lo ngihamba naye lapho so kwase kubalula ukuthi ngisho ngingene emculweni kaMaskandi because bengivele ngisebenza naye as a feature emsebenzini wakhe kwase kufika la engimela khona ke ngicathi kwa 2019 so ngicathi kungikhuthazile ukubona usisi engilamana naye ku-industry. Industry naye. Yes. Futhi ngiyabona ngathi nawo Ndoni uhlezi nje sesichongweni kahle kahle. Osho njalo. Hayi sesichongweni ngeke ngimuze phela naye ngimlalele ngisho ukuthi hayi uyawenza lo music lo. Ngathi niyawuphila le ndawo vele niphuma kuyona vele umculo wamaskandi vele iwona ogqamisiwe ngalendlela le. Ya nje kakhulu mfowethu. Noma sebekhona abafuthi abancane abenza amanye ama-genres ngibona mhlawumbe okwaito hip hop mangabe sinomcimbi kodwa kusaqhame kakhulu umaskandi nanokuthi vele phela indawo yasemakhaya isiko lephezulu isinto so umaskandi wona uqhame kakhulu nosheshe usupporteka. Yeah futhi ke nomculo wamaskandi vele emakhaya into yakhona vele hayi ke emakhaya silungise lapho zoyide akusikhona emhlabeni nje wonke ina genre uqala masikhuluma ngemusic sikhuluma ngamaskandi sebengalandela ko Skrikrine no gospel labacula beze becimeze bekhalisa abanye bekhale kodwa nje igenre uqala emhlabeni nje ngathi no gqozi nje nofuqufuqu uthi hayi yonda ngempela lokho angunanazi uqala umaskandi ubuke lokho ngokuthi even emsakazweni emkhulu umaskandi mawuko wafakwa obvious uzohlukanisa unyaka futhi wonke umuntu happy ama festival amaningi kamaskandi aba nabantu abaningi futhi abayimpumelela kamaskandi so nje ngempela mawungawazi umaskandi wena osemumva ngempela yes osemumva ngempela ukuthi usaleleni ke yangazi so mina ngifuna ukwazi ukuthi umculo wakho bengolalele ngiyazi ukuthi una le ngathini
asingasho ukuthi una that thing asithi une-umfu ngibeke kahle wena sokwangena mntomeni nje unale umfu le esilungwini. Angifuni ukuya esilungini namhlanje angifuni ukuya esilungini unaleyo umfu le wena ngathi yini mhlawumbe le eyenza ukuthi abantu besondelene kangaka nomusic wakho bebulalele besho ukuthi yo yazi lo muntu ngathi ukhuluma nami manje. Ngicabanga ukuthi baningi ukuthi abathi umculo wami uvusa usinga ukwenze ngathi mawudlalile inye artist kube ngathi mhlambe alisasho kahle. Ngicabanga ukuthi mina eqinisweni ingoba umusic wami angufakanga kakhulu izinto ezintsha sezikhona. Ngithathe lento esiyenza ekhaya ngomeni kahle kahle noma ngabe ukhulele ngapha esilungwini kodwa igazi leyasho ukuthi usuke emakhaya noma uyinzule noma uyisimnyama. So mangabe kuzoba khona umusic okukhumbuza emakhaya noma into okuyibona emavakashe emakhaya kuyakuthinta egazini lokho engathi unganamathela kona. So bayasha abantu ukuthi umusic wami awudeleki uyalast egazini. So ngicabanga ukuthi ngithatha isigqisa semakhaya ngasifaka e-studio ngangakushintsha kakhulu. Mina lapha angibasebenzisa otshotshoni abangipitch mina ngicula ngale voice le. Mina mawulalela i-album yami uyeza ukuthi uyelo umuntu okhulumayo. Le voice engikhuluma ngayo yona engicula ngayo. Serious? Angifiki lapha ngizenza umqhumeni lapha ngithi angibacazizwe. Cabanga ukuthi ngempela ilokho ukuthi nje angishintshanga. Lento engiyona ngifike ngenza yona e-studio. Cause phela angizubona nase-studio ama-artist amaningi vele asebenzisa auto-tune. Ukuthi angazi kwenze njani. Thola ivoice isincane mawuthi ukhuluma nomuntu uyabhonga. Uyabhonga. Manje indlela okhuluma ngayo yangafana lale. Esilalela lapha ku-music wakho so nabo ke mhlambe ngiyabasebenzela kodwa nje mina akwezithi umusic wami ube umehluko ukuthi akukho engufakayo. Cause mangimele ngidlala live ngizodlala ngaphandle kokucela amanzi no sound amanzi abhoyiliwe ngizosuka ngihlale ngoba nase studio ngifike ngenze lento. Yes. Pho uzizwa kanjani ukubona abantu abantu abaningi bawuthokozela umusic wakho? Ngiyangibona nezinamba ku Facebook sengisholo ku YouTube akufiki nje nentokozo ngaphakathi kwena uthi yo abantu ububuka nama comment ngendlela abasobe bebhale ngayo besho ukuthi yabo le ngoma le yangidlulisa esikhathini esikanje kuyakuthokozisa mhlawumbe wena lokho as artist. Eqinisweni wezude kuyingcindezi. Kahle umusic wami uyingcindezi. Uyangifakela ingcindezi. Cause abantu sebengamukele njengomuntu obhalayo okwazi ukucompose. Compose. Yes mina mangizocula angeke uthole ingoma ezothi asihlangane majita siyophuza utshwala siyogroove yabo into njengale. Into esimple eyenzekalayo ebonayo. Mina ngibhala into ejwayele ukuthinta impilo yomuntu. Asiyeke nje lengoma national anthem ethi sifela amacala obaba. Vele wonke umuntu ufela amacala obaba. Thina sibe izizukulwane esizalwe saphilonga emakhaya oma. Kunengoma ethi ngiphupha umashonisa umuntu ongiboleka imali. Uthi leyo mali sazala namanje. So baningi abantu abagcina bephila ngekweleti. So leyo ngoma umuntu ifika imthinta imelaphi understand. So mina sekuyingcindezi ukuthi uma ngizorelease angingawaqazisi. Ngalesikhathi ngingawaqazisi angazi ukuthi abantu bazoyemukela leyo nto engisuke ngayawaqazisanga. So umusic wami ngiyakujabulela ukubona ama views enyuka kakhulu kodwa sekunayo lencindezi ukuthi kufuna ngihlezi ngisebenza kanzima. Njengamanje nje mina ngizorelease ngoSeptember kodwa sengiqalile ngiyabhala. Ngiyabhala manje. Ngiyabhala ukuze abantu ngibanike into abayilindele. Futhi phela kuyasiza nakhona ukubhala kusakhona nesikhathi futhi isikhathi ngingacamazeli. Because ngempela umusic mina ngawufanisa ne-comedy. Ukuthi uzoshaya ihlaya abantu bekahle phela nakhona umusic ukanjalo ukuthi arelease wento ethembile abantu bengahle. Ngicabanga ukuthi urelease ngoSeptember kodwa December abantu abasalaleli abasawazi umusic wakho sebekubuza ukukhipha sebakubuza uzokhipha nini kodwa wakho umusic yawushaya isikhonkoseli njengoba bengishilo nje yashaya kwamanje ngisangibona ungihambela kahle kakhulu because yabona uma ngabe ngiyoperform abantu befuna ingoma amacala obaba. Amacala obaba unyaka wesithathu lo ngekuza ukhoze. Mina kunengoma ethi elawini lamagumede unyaka wesifolo. Kodwa manje mangifika ngiyiperforma manje sukuma wonke umuntu kube ngathi ingoma ephuma izolo. So ngathi mina umusic wami uclassic
nje exactly no music kaMgqumeni usaliwa nje nomGqumeni abantu abaningi Top 2 kahle kahle. top 2 It's up to kahle Yes. kahle. Sne, do you have a question? Uyakhuza phela. inkosazana masuzobuqiniso kala Kodwa usaliwe ngicela ukubuza ukuthi ngoba phela njengami mina ibhinqa ngazoba umuntu nje ogcwele maskandi. Ngicela ungichazela abantu ukuthi umuntu oyibhinqa umuntu onjani because ngibona ukuthi manje abanye abantu sebewenza ifashion. Mina ngazi ukuthi umuntu ogcwele maskandi but ngibona futhi uBig Zulu ebizwa ngebhinqa but ubuyangene nangale kwe-hip hop uyabo. no bafowethu angifuni uqamba amanga ibhinqa ngazi into njalo kodwa nami igama engilisebenzisayo mhlawumbe ngingachaza ngokwami kodwa nje uma ngiphendula umbuzo ibhinqa ngazi into njalo mina ke ngiyaye ngithi ngibhinqa ngokuba ngikhulele endaweni ngizalelwe endaweni esemakhaya ngakhulela kuyona ngaphila istyle sasekhaya ngafike ngangasishintsha mangifika edolobheni yabo mina nje uyangibona ngiqhamuka ukuthi cha lo mfana suke emakhaya noma kuthiwa awungazi ngosaliwe yabo kodwa thina besikhuliswa abazali ababizwa ngamabhinqa cabanga ukuthi into ebesitshela kakhulu yona ukuhlonipha abantu sihloniphe thina sesabe ihlazo so ngokwami ukubona umuntu oyibhinqa umuntu oyihloniphayo ohlonipha abantu olesaba ihlazo masikhuluma ngehlazo konke ziningi izinto engena ngaphansi kwamahlazo lezo zinto okufuna wena uavoid ngaso sonke isikhathi zingakufici kube ukuthi phela ngoba umuntu sekungakuthinti kodwa nje ngempela ibhinqa ngokwami ngaba umuntu nje okhulele wazalelwe emakhaya oyihloniphayo obahloniphayo abantu ozaziyo ukuthi uphumaphi uyapi yes ongasilahlile futhi isinto ngiyabonga ama-album engiwabonile osokhiphela ngathi awu 5 yeah 5 uqale uwakhipha 2019 yes ya ngicela ukubuza ukuthi kuwo wonke ibona ukuthi yona yiphi eyavezela impumelelo noma yakuvulela ayi khona i-album engirelease ngo-2022 ethi zingishile ezemhlangeni iyona enengoma engihamba nomzukulu ethi siwashimana nalethi lawini so yona album engikholelwa ukuthi ingisebenzele kakhulu noma ingiveze kubantu abantu baqala ukukholelwa kimi emva kwale album ya yona album nje ngayibeka ukuthi yona engenza abantu bangazi yazi mina ukuthi ngakwazi kanjani yeah music wakhe kodwa umfethu kuthiwa umlu wayejwayele ukuthi ubebuya ukuyogeza yabo ehleze idlala lengoma le useyocejisa ke useyocejisa ke xa uthi ayibona umuntu lo yini la idlalayo la kwakiphi leyo ngoma kwakuyilo amacalo baba wayethanda amacalo baba nelawini futhi ilawini naye wayethanda kwakuyinto zakhe leyo ngiyabonga ke mlungu ungifaka nasemapantsuleni Siyabaphathula kaphela. Kuwa wonke ama-instrument ama-tools nesizulu okwenza umculo ilona lipho libona ukuthi ilona olithandayo ongathi umculo ngathi lingahlale likhona emculweni wakho ngithanda inkostina Cosetainer esidlala kanje oh lo keep a sound emnandi ngiyaye ngibone ispice umculo wami ingoma esuke inenkositini iba nalowo mehluko instrument yakho ngazi ibalance kakhulu because kuyenze kuthiwa ngizokuyifaka zonke ingoma ngizochuza lezi nesiqo sasemakhaya njenganje amacalo baba nenkositini elawena wana inkositini yabo so masizolalela isound yezi lapho amacalo baba ngathi balance kakhulu so inkositini iyona ngempela ngithanda kakhulu ngiyabonga ukungisiza bakhe ngicela ukubuza futhi okunye ukuthi kuyimpoqo noma ukuthi imiculo yakho yonke ibe nemidanso yakhona ukuthi hayi le abantu benza ama-challenge dances ngayo yazi-ke uSaliwa akanayo ingoma yakhe yaba ne-challenge futhi angazi noma angifuni ukugxeka but ngisuke ngifuna ukubuka amandla mina uma ngireleasela ngishare link uma epage nami angiyenzi challenge
ngisuke ngifuna ukuyibona ukuthi sengikhule kangakanani yabona uma ngabe ngizokwenza i-challenge okhomba ukuthi mina i-challenge siphusha ingoma shothi ingoma isayihambeli normal isiphushwa i-challenge sekuthiwa iyaphela i-challenge iyaphela so uma ngizolokhu ngicina abantu ngelink kushuthi abantu abayidleli ngiyabafunda mina ngifike ngidrop i-album ngithi mhla sibani yaphuma bese ngiyidrop isikhona ku-YouTube umuntu uyazi angicina ku-YouTube inhloso yalokho ngizofuna ukuzazi ukuthi sengikhule kangakanani la ku-industry sihlukene silingana khona abafuthi abama-newcomer khona abafuthi asebesigabeni kuthiwa zinkunzi bese kuba khona amakhosi kuthiwa kunamakhosi so ngizofuna ukuyibuka-ke nami ukuthi sengiyingakanani uma njengamanje ngithi yabona lokhu ngiphusha ngingaxini bantu abantu beyidlela mina sengiyazi-ke manje ukuthi sengikuyiphi level sengingakwazi ukuthi cha ya singakubeka ebukhosini thina because uhlezi number 1 lapha bese kusearcha sithi hayi ngathi awe kusha abantu kusho thina bantu abafetha sikabafethe phela ukuthi njengoba amakhosi maningi kamakhosi kodwa njengamanje engingathi abantu babeka kakhulu Khuzani Mthandeni shothi nithi nina Khuzani Mthandeni Saliwe Khuzani Saliwe Khuzani Mthandeni oqala Saliwe qala Saliwe phela kodwa phela amakhosi ayaphathwa angithi amakhosi uma sokhuluma nje ngokwelende sikhuluma emakhaya amakhosi aphethwe isilo inkosi uMisizulu Ngonyama inkosi yakweSakamthethwa yakweSabiyela yamathaba kanjalo njalo aphethwe isilo shothi njengoba kukhona amakhosi emculweni shothi nawo adinga ukuthi aphathe kunjani ngaright phela akithi vele uzobatshengisa indlela vele ukuthi kahle kahle kwenziwa nje bo ngifuna ukubuya la kwena ubudlelwane bakho noNdoni mhlawumbe ungasichazisela ngabo ukuthi usukaphi kahle because ngiyambona ngathi uyilowo muntu lo ohleze khona uNdoni kahle udadewethu siyalamana mudala ngilama yena nasemculweni futhi ngilama yena ngifikele kuyena so kwabalula ukuthi mangisebenza nosisi wami sisebenza i-industry yodwa i-genre yodwa futhi kulula ukuthi sihlezi vele sinebond kodwa nje uNdoni usisi wami aphinde abe imanager yami ubudlelwane bethu nje buseduze kakhulu usekusizeka uyena omdala kunawe yes uyena omdala ngezwe futhi kuthiwa ngathi umagcina futhi uyahlupha shothi hlezi kukhuzwa wena shothi phela nami ngomagcina phela yabo phela ngoba ngumfana ngimdala umnayo umfana bamdala ngentombazana umfana bamdala kunentombazana noma ngabe mncane ngeminyaka kodwa nje egameni lokuthi ngumuntu wesilisa ngezimo noma ngendlela yokucabanga noma ngimdala nje ngoba kunezinto angakwazi ukuzenza ekhaya mina engingazenza ngane yabo kubhekana nazo yeah so ngifuna ukubuza lapho ukuthi ebaphi abaculi ofisa ukusebenzisana nabo mhlawumbe ekuhambeni kwesikhathi nobubuka because ngiyakubona nami awuthanda ukufeatureisha labantu abadumile ngalowo ndlela leyo ya impela ngiyaqikelela lokho angisho ukuthi umuntu odumile ngimfeatureisha kodwa ngathini angimfeatureisha umuntu omningi ngaleso sikhathi ngimafeature yabo because mina yazi nginenkolo ukuthi angifuni ungazazi amandla ami angithandi ukuthi mawukhona umuntu onamandla ngaleso sikhathi obatshazwayo bese ngiyihuqa odumeni angiyihuqa odumeni lomuntu ngifuna ukuzazi mina amandla ami ukuze ngibone ukuthi mangakafika esigabeni sokwenqaba into engayithandi angafiki mase ngifikile futhi esigabeni sokuthi cha ngithi cha angithi yes ngithi yes nama ngiqale ngoyes ngicina ngoyes yabo so ngiyangithanda ngaso sonke isikhathi ngathi ngazazi amandla ami ngoba lento yokugagamela ngizothi ngisuke nje ngenza isibonelo ngithatha artist elikhulu ngiyibone ngathi sengingangalo ngigcine ngijombe inqaba yegaba bese ngiyadrop yabo so mina ngifuna nje ukunyuka step by step mhlawumbe ke embuzweni wakho alikho artist engingekwazi ukusebenza nalo okwamanje because ayikho nebeef enginayo la emculweni yabo so nje nombane ngathi mangikhanda ingoma bese ngibona ukuthi ngingasebenza naye kodwa kwamanye ama genre futhi bakhona ukusebenza nabo ngiyafisa ukusebenza noMlindo the vocalist ngiyafisa khona esingayenza nala ngiyafisa ukusebenza no bantu amaphumulo lona isiphongo esikhulu
untaba seDubai. Intaba yaseDubai. Ngiyafisa ukusebenza. Intaba yaseDubai. Ya ngiyafisa ukusebenza nontaba yaseDubai, ngiyafisa ukusebenza nomlimi. Baningi ke. Kodwa ake ngithi kule album le yalo labo bantu mangathiwa ngithole bona. Oyedwa ke wabo. Khona into engenzeka. Khona into engenzeka mangahlangana ivoice yami nekantaba yaseDubai noma nekamlindo la vocalist. Khona bafunda. Awucabanga uSaliwa and Java. Osijava ke vele ke zingqwele endala and zijwayele vele ukuvela kuma feature maskandi. So ngike ngakuveza ukuthi angithande ngathi into entsha nje uma qisela ngithathe umavulo ubaba uNjomani into entsha bingalindelekile. So ngiyathanda ukuhlala ngiqhamuke nento engathi intsha. Sned, do you have a question? Ngisebenza maso mamatheka. Yaba matheka. Ukuthi angiyovulela isibaya sika baba ngithathe inkomo ngaphandle kwemvubu. Ubheke ekhaya lincane. Incane. Sizolunweba mntana wami. Sizoyidayisa sifake ebheke. Ayikho into engezuyithola. Idayisa sifake ebheke khona izogcina ifikile. Ngicela ukubuza mina ukuthi comparing umaskandi waqala nomaskandi wamanje. Yeah. Ubona ukuthi umehluko ukhona and ungakanani ngokubuka kwakho. Umehluko okay. Umehluko ukhona. Futhi kukhona okuhle okwakwenzeka ngale okungaseko nga. Bese kuba khona okuningi futhi okuhle ngakho angekho ngale eqaleni. Mhlawumbe nje ngiqalela omaskandi bakudala babengabhimbi. Indlela babecula ngayo babengabhimbi nje. Ngisho ngathi ubani ku live babengakinyeki bengaphelwa amazwi. Babehlabelela nje into eqondile. So thina nje omaskandi bamanje masike sani ku live siyayibukanisa but namanye amagender angazi ngenzeka kanjani noma mhlambe basuke besindwa zinsimbi okanye lento ebengicabanga ukuthi estudio umuntu ucula ngenye indlela mase kumele acule live bese kubanzima. So ngempela uma sokhuluma ngequality yephimbo basihlula laba bakudala because into ababenza estudio babenza ngisho live. So thina into esiyenza estudio siyahluleka ukuyenza live. Kodwa ngokwamathuba emisebenzi nangokukhula kwejenga sikhule kakhulu mfowethu. Isinamathuba futhi omsebenzi amaningi because ngempela iartist laqala kwakwenzeka lidume lize lihambe emhlabeni lingaze liphathe imali. Uyabo? So njengamanje iartist imali ke laduma maningi ama chances ukuthi lisebenze liphathe imali. Yeah, cabanga ukuthi umehluko lo siwusaliwa sibona kanjani. Sacela ungipha i-top 5 yakho oyithandayo kumaskandi wonke kubale naleyo waqala nowamanje. Abadlaliswayo phela labo. Abadlaliswa lawa itha personal kodwa ngoba mina angithathi personal. Yongixolela umfowethu yobona uma ngambiza ngebone ngathi angomlaleli kodwa mina ngulalela wonke umaskandi. Ngempela mina ingakho ngelula ukuthi usaliwa ucula ingoma efana nekaba because ngiyabalalela futhi abaculi futhi cishe bonke. Mina artist imali khiphile ngiyalalela. Ingakho ngelula ukuthi ngikhiphe ingoma efana nekaba ngoba ngiyazazi ingoma zama artist. Kodwa nje mangathiwa ngikhiphe top 5 mangathiwa ngiyena umculi nje ngumlandeli. Umlandeli wama NNT, ama NNT nje awu number 1. NNT abafana abanongoma. Ngiyacishe ngifane nefan kulabo bafana. Ngilalela yonke. Okay, ake ngithi abacule ngilalela yonke album yakhe. Bika bama NNT ubomzukulu. Waceza. Kubaningi khona kodwa ngizozama ukucoca laba 5. Emva kwamzukulu into encane noSminoff ngicela bebambane. Number 3 because mina into encane noSminoff ngithatha njengento ecishe noma ingafani kodwa umusic wabo kimi ufika ngendlela efanayo. Into encane noSminoff ake ngibabeke la number 2. Bese vele ngiyeke. Aqhubeka. Okay, ama NNT umzukulu into encane noSminoff. Unomfowethu ekuthiwa uMabhilidi. Bababiyela akadumile kakhulu but ukhona endimeni kodwa akadumile kakhulu uthi eduma kakhulu ngithanda kakhulu umusic wakhe and ngulalela wonke cela ungambali
ungababala besifazane ngoba vele ulwazi ohlala phansi cela ukuthi kuleli siyami umuntu wesifazane ngingabali ngisho yena because vele ulwazi obashabo ngamakhaya then ke bese kuba ubabuthokozani la ubabuthokozani langa bese ngibalaleleka nabanye kodwa iyona top 5 yami ibona labo bukela kubona mhlawumbe abanye babo no umuntu engibukele kuyena ubhuti uSigwebo Sentambo noma Lahle Sibili engababiza ngani ngarole model yami nezinto ebenzenza ku-music ngiyibukela kuzokubona futhi uSigwebo usebenzile naye futhi ya sisebenzile nawo futhi uSigwebo kwakunjani nje ukusebenza nomuntu ngathi mhlawumbe kwangasiyona into ongazi uyicabanga yayikude kuwena ya uSigwebo ngangijabulisa kakhulu naye wabona futhi ukuthi ngijabule kakhulu ukuhlangana nje naye uSigwebo bengangazi kakhulu ukuthi ukuhlaza mhlawumbe nochuku kodwa nje wangikhombisa inhlonipho enkulu usasebenza nje kahle kamnandi akaze nje mina ngibona lo Sigwebo engangimlindele ngabona lo Sigwebo ilungelo sayishaya nje ingoma eziwu2 sasebenza kahle kakhulu pho ngoba nidumile nje abantu babuye benibeke ngenye indlela kuthiwa ukuthi umuntu mhlawumbe lese uyachazela ngomuntu embeke kabi uthi amfica umuntu akasiyena lento ayilona that's why ke laba bafundile bethi ungalithatha iside lomuntu oyedwa mawukuthi mina sengutshele kabi ngoNdwandwe awulinde noNdwandwe ekhuluma uze iside lakhe ungalithatha ngempela iside lomuntu oyedwa ya uqinisile khona besacela uyibongele bafu yabo bethi ukuzwa abantu siyacela uyibongele nje sifuna ukuzwa ukuthi uyibongela kanjani noSalile awusasho ngaphakathi salwa sentombi ukuthi masibasa amathondlula bedlala amadayisi umpalo ngena umuntu ozasona umsunzi uvale zezovula Christmas ebuye thina masokazi ayiso ke Saliwa Sentombi Saliwa Sentombi le ngathi ngithetele nje umcodo ngikhombisa ukuthi ngiyafana nalabo maskande bakudala bayangihleko ntanga yethu bathi Saliwa waziwa kangaka iphi mali bayangihleko ntanga yethu emculweni bathi Saliwa waziwa kangaka iphi moto bathi kimi ngisihlomela ndwendwe zabanye bathi kimi ngiswenkela mcimbi yabanye abantu bathi izingishile zencemeni izinto siye ngiyothole zekhwanini ngiyavuma ayiso ke Saliwa sasisho njalo kule album engithe yona yangiveza kubantu ka 2022 ngabuya ke kule ka 2023 enamacala obaba wathini emacala no ngangifisa ukufunda ngiphumelele ngemfundo ngangifisa ukuba nguthishela ngiphakela ulwazi abafundi kuphi khona ngoba ngangumfana wezinkomo nomubani wayedlalela kimi ngoswazi abuya ngo-2024 singithi ihawula maganyana zizwanyana ngiyawazwe mfana bese ngithi kunjalo nje hamba naye ke emfowethu Mavula uyena kuSaliwa lo mhlambe kumuntu oqala ukungibona nomuntu okeze kuthiwa ngiyacula ngiyenze kanje nasi studio before sivale nje bhuti okay cela ungichazela ngeDress code ngoba hayi into yami ngayo uyayinxiba something hayi yabona nje i-dress le sishaya ngapha abantu besizulu njalo yayi iqoka yona cela ungichazela ngayo ukuthi hamba kwenzakalani thina singa understand okay bafowethu kule bhulukwe ekuthiwa uBrentwood lalisetshenziswa nje obaba nobhuti abadala kahle kahle labhulukwe uma usebenzisa lona ngathi nibhulukwe elisenza sizwe si comfortable masigqokile sibonala ukuthi siyibhinci ilona bhulukwe nje kahle kahle okufanele ngabe mhlawumbe uBrentwood mawuneqinise uyasponsor amabhinci engomeni music isebenzisa lona so mina angiyena umuntu oqhokile kubiza kakhulu ngiqoka nje into affordable but nginokuthanda ukuqondanisa umbala ngagcini ngigqoka ukuthi ngolenkosazana uyela so kuze kunake ngathi mhlawumbe uSaliwa uyagqoka cha kuzona into ebizayo kodwa nje iblue la Brentwood sisi mina alisuka okhala noma ngiphuma noma ungathi asebhishi dadewethu noma ngathi uyangikhipha noma ngathi siyephathini ngizokubambela nje ugodo sithi ugodongo God from igama lelukuthi lokho okay
Ilona ke ngijwayele ulisebenzisa ke bese ngiqondanisa ngendlela ngiqondanisa ngayo. Kodwa kwamanje ngigqoke impahla zakwaNavanda, impahla ezayisetshenziswa obhuti kakhulu. Lelibhuluku lalisetshenziswa obhuti kudala kuthiwa i-cordroll or cordroll. Cordroll. So ezakaNavanda nalo ibhuluku elincike eduze no-Brentwood. Mawugqoke lona uyagrupheka nomuntu ogqoke uBrentwood. So nje ngasho ukuthi ziyimpahla ezikhombisa ukuthi lo muntu uyibhinqa noma usuke emakhaya, impahla ezisebenzisa kakhulu emakhaya. Noma ke sezikhona nala esilungwini. Kodwa khomba ukuthi nabo leyo nto bayithandile. Yes. Sacokubuza umqhele ke lo. Kuwuphawu nje lo ukuthi ngisuka ngapha kwaZulu. Umqhele ke lo akukho umdante nawo kodwa ke ikhona ekhandelwe ugqokwa amakhosi. So lo nje ngogqokile unormal uvumelekile ukugqokwa nabafana abancane abanganganathi. Yes. Isagila. Ngaze sikhale ekhanda. Lo. Ngicabanga ukuthi njengoba nike nasho ukuthi angikufihli mina ukuthi ngumfana semakhaya. Lokhu nje kuyindlela ekhombisa ukuthi ngempela lo mfana isukela emakhaya, akaphethe isibhamu, akaphethe embese. Hayi ukuthi nakho mhlawumbe ngokushaya noma ukuyivikela. Ukuphatha nje phela amaze ngihlangana nenyoka ezingubha, nqabe sengibuke mhlawumbe ngihamba nomuntu wasemzini, sengibaleka ngishiya intombi la. Angizami nami ukuthi ngiyishaye inyoka. Hayi ukuthi ungasho ukuthi ukhululwa ngeinduku ngoba noma ngabe makusalwa yini noma kusalwa ngeinduku. Ukusizwa ukhetha lapho ngazi bonakala lapho. Hayi ugangeli siwavalwa la bekuliwa khona ngeinduku isilo esidala ngonyama uzwelithini naye wathi hayi ngoba induku isisetshenziswa kabe engabe sasebenza. Ya kodwa nje lokho indlela engikhombisa ngayo ukuthi ngumfana wasemakhaya futhi ngiyayiqhenya ngiyigqaja ngalokho kuba umfana wasemakhaya. Bengifisa ukwazi ukuthi uMandla ekutheni ibrand yakho ufuna ukuyenza ibe clean. Yabo ngazi namathele ezinye izinto ezibhedayo ebheke eceleni. Lapha kubaleke ngani kuwena Salewa ukuthi ibrand yakhe ihlezi clean? Ayikho into engiyivikela njengebrand yami. Ibrand yami ngikhande kanzima baba. Abantu bengakholelwa yini. Wafika umfowethu uGay waKaNgcobo wakholelwa kumina wangibeka kwelinye izinga. So uma ngibuka umzimba engikhande ngabe ibrand yami ngehla ngenyuka, mina ngifike emculweni ngingenawo umuntu engithi uyena ongangikhulumela ukuze izinto zenzeke. Bengihambela noSisundulu. So ngiyenze ngaso sonke isikhathi ukuthi la onginesici khona ibrand kaSalewa ayitholakala. Kufana nezinkulumo nje ijwayele uqhamuka. uSalewa kuyena umuntu ongamthola la kukhulunywa khona. Usale usethe ungenasidingo. Mina nje ngolinda ukukhuluma aqondane nami bese ngiphawula ngoba aqondene nami. So ibrand yami indlela engiyivikela ngakhona ngifisa ukuthi since abantu besawuthanda umculo wami ingisebenzele ingenasi isici. Because ngithanda ukubeka isici kwibrand yami. That's why ngingenawo nalento ekuthiwa ama-side la emculweni ukuthi ngiphila nobani ngizwani noba. Akekho umfana engingazwani naye futhi akekho ngimbone semkhulu nginabani. Kodwa loyo ngibone ngathi sengizwana nomunye kakhulu mhlambe bese ngigroupa kulelo side kuyobe sekukwami noma kuyobe sekufike sona isikhathi. Kodwa ngokwami hayi abafowethu laba abanama-side mina ngibathatha nje njengeinsizwa ezinye. Akubona ama-artist ke bayazi phela nababafana phela. Siyabonga kodwa namhlanje uthi ufike usigqokile iskiphi noma inqaye wedwa noma uMamtshali lo engithandana nawo lo uthi akathanda umkhaba nguveza. Yozalahlekela. Akathanda umkhaba uveza. Uthi ecela nginciphise ukuveza umkhaba. Hayi siyabona ukuthi usebenzile. Ngifuna ukwazi ukuthi ubani lapho umuntu wadlala indima ebalekile emculweni wakho mhlambe obonayo ukuthi yabona lo wangisiza kakhulu nje. Mhlawumbe ngaphandle kaNdoni umsisi wami. uGay waKaNgcobo noKiss Before Biyela, Kiss Before MC. Lesikhathi ngisafika music makunama launch uyena obekwazi ukuthi angifake konke ama launch abantu bengibone. So ngempela baningi abantu ababeneqhaza kodwa abadlala indima enkulu uKiss Before Biyela noGay Ngcobo. Ayi wasiza khona uGay. Avela wabona naye insizwa nje. Wakholelwa kumina. Ngempela abantu bazokholelwa nabo kumina. Ngoba futhi baningi abantu abanetalent inkinga ukuvela. And ama-artists asuke sengaphambili awanakho akukholelwe kuvezeni artist engemumva. Nawe vele uMandla kodwa kulezo zinto kanjalo uplifta laba abasuke benilandela ngemuva. Mina ipage lami selikhule kakhulu so bahlezi bebonakala abafana abancane siphinde sibe ne-event abafana abancane abenza kahle siyabaveza. Because mina ngikholelwe ukuthi mangiveza umuntu othanda mina usezoyeka mina othandayo
umuntu othanda uSaliwa uzomthanda uSaliwa aphinde athande nalabafana akabavezayo. So nje ama-artist awuthanda sifana nokuposta yazi ukurelease ingoma ibe mnandi mhlawumbe ipromo noma isithi cover ama-artist awupost yini ngayipostani ngamadoda usuke naye efuna phela something nje abalandeli beni usefuna something ukuthi abantu bawuthanda umusic ngeke abantu behlezi bedlala umuntu oyedwa. So mina ngingabi nomono ukuthi mangiveze iartist elincane engisola ukuthi licula ngaphe kwami abantu sebezongeka umuntu okholelwa kuSaliwa uyofala kufa khona uSaliwa mali fike elinye artist uzolalela ukuthi uzobehleli kuSaliwa that's why mina kulula nje ukusiza iartist. Awucabangi nje kabili ukuthi hayi no angicabangi mina umfana mayeke wakhipha isithi cover noma ngalalela ingoma yakhe ngayizwa mnandi cha angifunzeki ukuthi uzongixina uthi umsebenzi wakho mnandi mangibona ukuthi awulaleleki ngiyokuziba nje noma ngibeke nami ukuthi hayi ndoda uphinde uqinisa kubo kodwa mangibona ukuthi umsebenzi wakho uyaphila kufanele ufinyelele kubantu ngiyayithatha mina into yakho ngiyifake epage lami ngifake social media abantu bayibone. So ungibreakdown nela amacalo baba ukuthi waqhamuka kanjani nawo? Wethu le ngoma ethi amacalo baba angikaze ngicabanga ukuthi ngenza ngale ndlela yenza ngayo. Angifuni uqamba amanga lo muzwa esiwenza akona umuzwa ngayibhala ngawo. Wethu ngibhala amacalo baba mina ngibhala ingoma nje yase insizweni. Yabo ingishintshele nje sithubeni ngabona ngabuka muva ukuthi kanti ngibhala ingoma erelate wonke umuntu and ngisenginane platinum waresa ngale ngoma khomba ukuthi sidayise yazi yasha platinum azinane platinum eyodwa kwamanje ngibheke double platinum so le ngoma nje bafuthi singidayisile indlela yenza ngayo yenza kakhulu kufanele ngisho ngizoperforma ngithi angizwi ukuyiperforma ngoba isindala abantu bayicela so nje ngicabanga ukuthi yona ngoma bese signature yami kusafuna nje ekufuna ngikwamukela ukuthi sazophila iminyaka nami ngisazoyiperform iminyaka. Ngikubonile lapho ulula isandla kumfoka uPhumlani Gumede owangakithi lo bafo lo manje ngibonile ukuthi wenza into enhle nayo uyamgqugqumezela nje ekutheni ukuthi yabo eqhubeke nale content yakhe ujwayele vele ukuyinaksisa nogogo wakhe. Nginakho vele kwelula isandla abanye abantu bethu bengapost okanye nami mhlambe ngicela ukuthi hayi awungapost ngathi because kuyenze kwelula isandla kumuntu owusizi kakhulu so mase cabanga nekaphumlana naze ngipost khona ukuthi zikhona izinto esizipostayo ngenhloso ukuthi nina njengabantu abasezweni nibone ukuthi singabantu kodwa khona into ebe sensitive ubone ukuthi hayi noma ngayiposta lebo ya kuba ukuthi nje ngoba usubongile kumina kimsekwanele na nje uPhumlani ngamsiza ngoba ngabuka isimo sakhe sifana nesakithi before yabo so ngabuka ukuthi le ndoda iphene sime ngisaziyo so nama ke kube khona okuncane ngikwenzayo ngase ngithumelela yabonga ke yona yapublish so mina ngiyakwazi kwaliwa intombi ingaleli ukuthi ibona umuzwa wethu ubhede mhlambe izenyeze so ngasasazwela kakhulu isimo sikaPhumlani nengifisa nje nokuthi ngidlale abanye abantu abafisa ukufaka isandla bemeseke umfana ngoba mncane ufunda isikole kodwa ukwazi ukucabanga ukuthi akakhandele ugogo indlu omunye umuntu bese ecabangela nje impahla lezi ezibizayo endawo lapha ku social media kodwa yena akacabanga ngamakhuchi namafabiani ucabanga nje ukuthi akhandele ugogo umuzi ehlola amadoda amaningi yabo so nje bengamsupport abafowethu uPhumlani nami ngakujabulela ukubona befaka isandla kena ngoba kubalekile ukubuyisela emphakathini makukhona omncane ya uqinisile futhi awu umsizi yakho kodwa nami ngabona ku status sakhe ngiyawathapha naye yabo Phumlani naye nje umuntu naye nami engasho ukuthi ngibuyela kubo yabo lento ayenzayo iyancomeka iyancomeka futhi yabo hayi na umbuzo la yabo kuthiwa ubhekana kanjani nabasifazana abayilahla kuwe? Kuzobe ngathi mhlawumbe ngisho ngoba ngiphambi kwabantu ayikho into engiqinisekisa njengaleyo ukuthi ayenzeke empilweni yami noma umuntu wesifazane ngamuhle kanjani ebenamabele ibhukabhuka namathanga nezinqa uma ekhombisa ukuthi khona into afisa siyenze ngihlaba ngazo zombili ngoba maningi ama-artist adestroyiwe fika abantu besifazane kanti sebethengiwe ukuba zolimaza ama-brand akho so sengingalinyazwa lo muntu wesifazane ngoba ngimethembile ngiyomeshela ngiqome sithandane
bese mhlambe makuthengwe yena. Kodwa nje lo sukethi mhlambe uzongiveza noma uzongisendela view once bese ngithatheka. Ngihlala ku block noma ngihlala ngazo zombili. Angiyena. Ushaya ngathi awubona. Hayi ukuthi imizwa nginayo nangiyena umfana ohlaniphile but nami ngisabela ibrand yami ukuthi what if ngiyahlangana nalomuntu ocansi police station athi ngimrayiphi sekuphelile ngabe sijabulisa ithana yajula kodwa hayi akuwaqaziswa uyajula noma ngathi ungasenda amathanga ebomvu ngizowabuka nami ngifise kodwa ufaka heart faka libomvu hlala ngiyablocker mangihlala kwelibomvu awufaka no heart awungeke screenshot post acula ingoma lapha ku TikTok enza content adume nje kalula kanjalo so ungathini nje kubalandeli bakho nje mhlambe amazwi ongavala ngawo kubona abantu abakuthandayo njengathi nje ama-fans. Ngicabanga nje kubathandi bomculo wami ngicela bekulindele ukuthi usale kulonyaka uyeza umsebenzi wakhe nama-feature futhi awumehluko ngengavezanga abafuthi engifisayo kufinyelela kubona. Angazi ke noma le podcast izongilekelela ukuthi le nkulumo ifike kubona. Ngiyafisa ukusebenza noMlindo, ngiyafisa ukusebenza no lo ubaba Sibonga, ngamkhohlwa Sibonga zinto lezi. Intaba seDubai. Ngiyafisa ukusebenza nabo kulonyaka. Noma oyedwa ke wabe ngomthola. Abathandi bomculo bazi ukuthi cha umuntu abamlandelayo unengqondo akuyena umuntu owenza izinto ezibhedayo ezidlangalaleni. Nami ke ngumuntu kuyongifica ukona kodwa hayi public. So ngiyabathembisa ukuthi umusic ngizobe no music video amaqalo baba bawucela. Ngiyathembisa ukuthi uzoza ngicathi ukuthi ngirelease ngiqale ngawo. Hayi silinde wona vele. Yes music video September baba bawucelile. September kuze album. Yes ngicathi ngizobe ngidrop music video bese ngiletha album. Nemuntu abuke ngapha belalela ngapha. Yes. Hayi siyabonga kakhulu Saliwe ukuthi ufike. Any last words? Social media platforms abantu bengakuthola ngapha. Kodwa inamba yakho ngizayithola ntombi. Uyambona kodwa. Udaba seliqeda ngomlomo. Usongayishelela phela njengetsizwa bebuka nabalandeli. Ngingacela ngathi ngicela ukuthanda. Saliwa ku Instagram Saliwa Ndunakazi, Facebook Saliwa Sentom Ndunakazi, bese kuthi ku TikTok engiactive kakhulu kona u TikTok no Facebook. Ngiusaliwa wempangeni TikTok then ke ucingo lomsebenzi ngingalishiya mangenankinga ngithi ngathi ucingo lomsebenzi 078 730 7640 uthola usaliwa lapho sesiyayibambela ngoba leli bandla linama manager ayikubuye xatshwana bese uthi ke i-email sibukela-saliwa@gmail.com. Yes hayi bafethu uyena ke Saliwa Sentombi ade nimfuna siyabonga kakhulu Saliwa ukuthi ufikele namhlanje siyabonga bafo umphelezela azafike namhlanje bafethu kodwa ke usisi bengakacacisi isicelo sami Nkosazana isicelo sami siyamukeleka ngoba phela umuzi wakithi mkhulu njengoba ulo wayekhona nje akufanele ngabambisana namuntu ngicela uzobamba umuzi wakithi ngokunderstand umsebenzi wakhe sengivele ngiyasibona isikhala sowesibili understand njengetsizwa siyabonga kakhulu bafethu saqasha izandla siyabonga bafethu yamnandi